Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Bathi umtimandu mabuyu bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger, cream de la cream. Funa ukwenza show uthela itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy, it's going bananas, it's a purple king mntanami. Another day, another dollar, another banger. Shandere bobo, si popo, si. Take me to the couples. Hey yo boom, it's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathi umtimandu mabuyu bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Nakya ngitshelile kade ungafuni ukuze phaki ngitshelile kade ungafuni ngitshelile ukuthi size phaki ende bese sihamba sesigoduka sanibona ninjani shap yini nithathe walk in la phaki nithathe walk shamona nabona phithi sinqena masisami nanish Vetsano akunankinga mfethu shutha mina bhuti igama lami ngoKing Ginger yabo so ngambe ngibuza abantu ukuthi bayathandana yini and ikhamba kanjani because kunabantu la ngaphandle that are willing ukungena kuma relationships but abazi ukuthi ama outcomes kuma relationships kuba abakanjani so ngisacela ukunibuza a few questions bese ngiyanidedela manje nginankinga useseni ubani kanga Kabethu my brother Rafael Gazo showcase Raf so Raf senesikhathi ngana nithandana noKabethu it's not 3 years na 3 years hawu ukhule naye engikhule naye ngibona nawe kahle bafu phela lento maqablana mfethu ngoba siyabuza le ngibuza into eziserious so wena bhuti wami ungathini uyithanda ngoKabethu ish ngithatha ngendlela engiyo ngakhona uyangichaza manisho ngizwa kumeni ish never vavumi sure so 3 years wonke wena never vavumi lokhu nayo ish namanje still akangichiteli umuntu engimthandayo vele namanje ngimchiteli sonke siyajola grand vele niphathane kahle wena sister ungathini uyithanda ngomuntu wakho unesineke ngiphi imali ungiphi isikhathi sakhe yonke into yakhe nje yihle yezwa ngitaka kachithi yabo ish cha khamba kahle ke mfethu shosho mfethu shosho uchithi angishosho 100% nawe sister akekho nje omunye umuntu wena sister wena onokukhuluma naye oyi out ngaphandle kame brother cha akekho shame abakushayelini wena lutho ngiyabahala uyanqaba wena awuthemba namantombazana abakushayelini abangisheli wena na nawe siyathandana sibona sikanye musana kubaleka sondelani semathandweni usho yeah semathandweni 100% so wena awuthemba wena yini le kwenza ukuthi ube confident kanje ngale relationship yakho noKabethu ukuthi unginikeza isikhathi hleze nginikeza isikhathi mangimdinga efonini hleze khona for mina even noma ngigula hleze kuthi baby uGrand ngilethela even namaphilisi yo angiyamthanda lo mntwana awukahle ngokulokhu uqabula lengane mfethu awu so wena sister nawe uyamthemba ngiyamthemba kakhulu ngoba ayikho into ayangibhedela ngayo kule 3 years ayikumchitha akunankinga into engidinga yayiletha angingigijimisa ngiphela bangani bakuhleza nami hawu ngathi unenkinga ukuthi akachithi akunankinga bengibuza ukuthi akujwayelekile but it's fine cela umuphi yakho umtshela ukuthi uyamthanda you'll never know maybe it's apha laba wo hey wo awena bathi indaba bathi wenza izinto too much kufanele gaqa mfuna kenze bani nawo umuntu wami wasikhathaza kangaka yini mfethu kunento esiyenzayo la kuthiwa i-loyalty test i-loyalty test ithwe by switching phones for 60 seconds wena uga umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds ukuthi si-check ukuthi ku WhatsApp noma ku Facebook noma ku Instagram ofletha nabo bani same applies to you angithi wena awuthi awunankinga ngoba awutsholi namuntu nawe kwamele sishintsha password cha angithi uthi wena awutsholi namuntu yeah ngitsholi namuntu ngiyamthemba nami ngi-understand because like angithi siyathembana wena ungenaphi ngoba kuthembana thina hayi wena
no ukuthi nami ngiyazi la ngena khona ikuphi ukuthi nina 3 years anishitelani anijonelani so ngifuna ukubona ke lo wena kuhlaba kuphi le ndaba ihlaba kuphi because thina ngizongikhathanisa nomuntu wami oh kanti khona into ezoniqhatha phuma nje inkinga yini usendabeni zabantu ungena endabeni zabantu Exactly. singakufuni hawu ula inkingeni ula ngathana nenqindi inkinga kuyaphapha cha hayi sister no asiyilo la abafethu ngikhulume nani kahle kanje kodwa sister sefaka namanqindi manje phela inkinga yakhe i1 yini inkinga yami nani endabeni zabantu abayi2 no angithi ngishilo ngathi ngiyacela ukunibuza imibuzo and then sikwazi ukuthi sishintshane ngamafoni sibone niyathembana phela asishintshane ke ngawo kwesibone ke masemzame bham keep yakho kuqala ngizama mina cha ngingafuna u2 letha thatha yeah no sure cha sime ngala futhi ngicela ume ngala bafo yeah wena sisima ngalapha asilwa ngithi asile bhuti phoma nje waye kuba ngathi counter ngesengiyenzile njengoba uthi hayi mfethu inkinga yakho sendabeni zabantu ezabantu abayi2 uyi1 ubi3 ufunani khona no ngenzela nina lento engizama ukuyenza ukuthi nibe clean to each other ngixabanise angingeni mina entweni zeni Angixabanisi, no awuthama ngithi usewe niyamthemba umuntu wakho angithemba 100% anginayo sister uthi uyamthemba umuntu wakho uyini wena kuhlabayo ukuthi abantu bayathembana ilokho uyabheda umjolo na ngena kuphi mina phethelana yabona ungena phi endabeni zabantu abayi2 1 shukela namanzi sister yini unenkinga yini nami because mina ngenza ngalutho akana nkingi utshela iqiniso hawu thank you Iqiniso thank you kuphela. babe hawu soqala ifona kumba wena ngathi ilethe ya nansi ya ayikho angishongo nami hayi Swete niki jacket yakhe hawu oyini cha phela khona izo Ubambele. no khona uzokwazi ukuthi izandla ikhuleke nawe hawu no what's up Sengithi uzotype la makuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama lezinye inyoni la ungitshela ngoba yizo lezo ezobe iququda umuntu wakho. All right guys, we're on WhatsApp right now. When you are about to tap the trenders, tap la put I love you. Abakushela nesizwa njengoba bayangishela ngamaqomi ngoba ngithanda yena hawu ay kufanele kodwa bungabaqomi attitude engaka mfethu uthola ukuthi indoda izokushela kuvela wena delete lapha uthi ngiyakuthanda yini sister lo mfana ujola naye before lona yini wayekuhlukumeza yini washi no nganje yazi still ukuvela mina uhappy ne angihappy kakhulu awusakwazi nalokuchecksisa lapha kwami lona into ngiyamthemba mfethu uma sichecke tara awubuqabanisa cha into engeke delete lapho uthi uthi sex anginiqabanisa uvumile kodwa sister wathi siyenze lento so usuthi ngiyaniqabanisa tap uthi sex lapho nokuyicela sex kuwena lo akaceli bayi kanti nokuthini kuyena uma ufuna sex obvious yini ngisho nithi hlangane eRomeo soyithu faka delete lapho faka i-emoji ebrinjol faka ne-emoji ebentshisi faka nalamanzi athi qwa impophomo ayibona ufuna ukuthola la no ngifuna ukutesta lento aduthi wena ayenzeki siloyali mina ngiclean still ukuvela mina Khotman hawu ucabangani delete lapho type uthi money hawu awutholi lutho mos sister angithi sisenza okay uyawudlala uFacebook cha hayi cha shuthi usayiphethe kahle akufetshwa kuFacebook akufetshwa vela mina Khotman vela wena yini fusikhathanisa nomuntu wami no delete type lapho uthi morning after pills yini angihlekisi ne uyijoke ngokwakho uyazibona mara ngenzeni thola into engekho lutho kuvela lutho delete type uthi come outside akuvela mina Khotman jabulile so uFacebook awunawo Instagram unawo cha sacela ukuye ethombeni zakho ungangena ngena bafika kwigallery uhambe slow ungangicasuli sandelani kam khona indawo lokhela khona ezinye izithombe because asiyibonile izithombe ezinye azikho lizo kuphela akunamuntu yimna kuphela indlela kancane abone kahle ngathi akaboni awuyini into engizoyibuka kulezi izithombe abheka kahle angicanga ukuthi yashitha phuma mina Khotman yabona ukafayile sinkanda mathe sami lezi Thank you, 3 years Mtshele. it's not a joke
Nomuntu wakho niyaphapha. Ne? Ngiyabonga. Wakathi sithando sami. Eish, mnandi sihleli. Ushap wena. Ngiyaphi? Asibonge mabhebeza. Uyibu. Uthi solala nje kodwa. Mnike akubambela. Jacket. Uthi ngisetheni? Ngicela ku-WhatsApp now. No. Okay. Yeah. Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lezinye ifebe la ungitshela ngoba yizo ezobe zidliwa umuntu wakho. Okay. Cela ungilinde. All right guys, we're on WhatsApp right now and we are about to type the trenders. Type lapho uthi I love you. Okay. Yeah. Yeah boy. Goed man. Yeah, bathini lapha. Niks ish. Yini kwenzakalani emjolweni? Akekho yimi. Sister ngicela uthathe isikhathi sakho. Ngicela ukhuphuke kanje. Singikhuphuke. Yimini uyangibobhuti. Akuvela yela goed man. Kahle phela ngithi sisacheka lana. Ngicela udelise lapha I love you uthapha uthi ngiyakuthanda. Okay. Ngakuthanda. Yazi ngiyakuthanda. Angeke thele lutho. Phuma yena goed man. So na uthi mina awujoli vele umthetho wakho. Ngitshola na, ngiyajola ngitshola na. Ungazobona futhi yimina futhi ngiscrollele uzobona. Angidelethele lapha ngicela ungisaphele uthi sex. Okay. Yeah, isex yona engithanda ukuyibuza. Unokuyicela sex kuwena lo? Cha. Oh, nenza njani? Uthini mayithi usefuna umshovo? Wena ungenaphi? Ungabheka ayikho. Yebo. Ngicela ungidelethele lapha ngicela ungifakele i-emoji ye-brinjol, emoji ye-Pinterest, emoji yalamanzi athi qwa impophoma. Okay, thanks. Isifake. Yini? Hayi goed man. Indaba yini? Ngithi inkinga ufuka ngiqhathanisa nomuntu wami. Angikhathanisi nix. Umuntu wami lona. Ngiyazi. But siyacheka nginawe i-check phone yakhe and Uzobona ukhuluma kakhulu. hawu mina Yeah, uzobona. Yebo, akunalutho. Yimina futhi. So jabule. cha ngicela ungithaphele lapho uthi mani delete leyo nto la udlala Facebook ungangensilima bafethu Ukhona. ukhona ya ningadlali njengambhayizise la Yebo. Yayibona okunye ngiyabona akusimi. delete lapha delete and come outside. Okay. Jabule. Delete lapho type uthi groove Okay. uthi uya nobani egroovini Nganempintshi zakhe, yazibo. Yabonga. Enye futhi? cha Okay. Facebook. yeah kuma messenger uthi I love you fake ne heart red Okay. Yabo ngiyangena ku Facebook. sister angithandi kodwa lendlela oyenza ngayo ngithande nje mfethu angazi noma mhlawumbe wanindida yakho nithunyelwe ukuthi nizobukisa Imina futhi. Usuke. Fune kunye. ngicela seyithombeni Okay. Uzobona. Angizwanga. Ungabaleki. angibaleki indaba Ukubaleka uzobona imphumelelo yakhe ngekho. Scrolla kahle uzobona. kanti yini sister mfethu Angithi lento oyenzayo. Ungavumi ukwenza islimi, ukwenza thina ilima enethatha. anginenzi ilima kanjani ukubhalwe ukuthi niyathandana bengizobona ngani wena ukuthi mina uyenza ngicela sekumadial kila ubheke ukuthi ubani ofonelwa kakhulu Okay. Ngikutshelile. ungitshele ini Ngitshela ukuthi uzotholana, ngeke uthole next. Yeah, masibingene ngakho. Ngeke uthole next. Yabo ukuthi kusaseyimi. Uyaphapha, ulayikile. Nya. Ulayikile. Ingakhile. Uyaphapha. uzizwe njani njengoba ubona ukuthi umuntu wakho Yo, azi ngihappy kanjani. Nayi bengazi vele ukuthi sister angithandi indlela nje okhuluma nayo ngami and angithandi nangendlela nje owenza ngayo cause abantu mawukuthi vele abachithelana into enhle phela leyo mawukuthi abantu bayadelete into enhle phela leyo hawu Kubhlungu. and ngiyakusola ungathi ingane futhi lona ngikwenza phambi kwami lokho ngikwenza lamasimba la ngikwenza phambi kwami nenza phambi kwami leyo nto nenza phambi kwami leyo nto nina ungengisilima wena ya ungangigaqaza phansi ngeqolo beniyaphi vele lana makuthi seniphindela la futhi ngesilima nina
usek. Leyo ntombi yakhe yakuchithela wena stititi. Indala futhi kunawe. Ngathi ngakujolela leyo ngane leyo. Welcome umshaya ngani lo mfana? Because ubonile ukuthi bebe Oh welcome uyangihleka. Oh uzo offer uzokata ubani kodwa umusu offer. Ayikho le nto. Bebe ukupho bedlulelani kanje uma ukuthi bazophindela emuva shuthi bathunye ayikho le nto futhi la ngani yajola asambeni. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Della Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake